Phela la. Saphila njani? Asakwazi. Khuluma uqaqeke. Uyaboshwa uma uthinta umuntu wesifazane ngesandla. Umuntu wesifazane uyahlonishwa. You understand? Angazi ukuthi usisi la yena mhlambe konke sekukuyena. Makuwukuthi ufuna ukuyokuvulela icase, ayikho inkinga, singahamba naye afike avulele icase uboshwe. Ujeze. Understand? Ngoba i-wrong. Wesiphathi umndeni. Fana nokuthi igazi lakho leli. Wena ekumele mayishawa abantu kube wena oma ngemunga ngaphambi kwakhe ukuthi bafethu ushayani mina ke nokuthi nishaya usisi wami. Awubuke seningasazani nomakhelwane. What if khona inkinga evelayo la ekhaya, ukhona lapha ezansi ngokuthi anisazwani, usuzothula ulale. Ngeke kuze ngoba manje uzothi hayi ngoba vele asuke, kanti that is wrong. Naye mabekuza uhayiza lapha ezansi kumele baphume bamemeze, yabo. Hawu kwenzakalani makhelwane, yabo. Angazi ma ukuthi mhlambe ngibeke kahle yini noma makuthi kahle kahle bekumele kube khona into ajeza ngayo ukuze abone ukuthi lento yokulokhu nje umuntu wesifazane i-wrong. Yebo mntanami, kona kubi. Kubi. Kubi mntanami ngoba wamlimaza. Kubi. Wathi ngithi ma ungcono kuphi noba ngimbophe, ngathi cha mntanami sombopha. Mele kuke kuthi kuthatha isikhathi nje ukuthi akujwayele. Yabo ulubele noma umboha unjani ubingele, yabo. Nawe phela uyiphehlela amanzi. Hayi lento yakho into oyenzayo leyo ukuthi uyilukhu nje ubeke umuntu wesifazane isandla. I-wrong lento oyenzile, i-wrong ngempela. I-wrong. Yabo nami ngayisola siyenzekile le nto yabo. Ngasho ukuthi yebo ngayenza ngempela le nto, shuthi sekuhambe ekhaya ngizokwenza kanjani manje ngoba kusekho lula ukuthi ngingahlala ekhaya kukanjani. Njengoba ngiwuqedile unyaka nje ngihleli lapha emgwaqweni yabo. Nabafowabo nje naye usisi naye uyi-right, nabafowabo bekumele bakugqeme. Nami ngangiyokugqema. Hayi ngikhuluma iqiniso. Uma. Kodwa wena nathi wabona ukuthi wamlimaza kanjani? Uyabo? Uzobona lapho kwahamba nathi. Mina phela ngithi lento yenzeka ngayizolo ngakusasa ngabona ntambama nje ngihlaseleka ngabona ukuthi ngiyabaleka. Shuthi wenza umonakalo omkhulu. Oh, wesaba wena ukuthi bazokulimaza. Kodwa somlimazile yena. Wena ususaba ukuthi bazokulimaza. Ukubona kuyisolo usuyenzile into. Kanti kuyakhona ukuthi uyibambe into, uyigweme ukuthi yenzeke ngale ndlela le embi. Mawubona ukuthi khona indlela eningazwani ngayo ngenkulumo, phuma uhambe. Makuwukuthi awuphumi uyahamba, uya ubona indlela zokuthi mhlambe umbuyisele eceleni uphume udlule. Kodwa ukuthi umbeke isandla, that is wrong. I-wrong. Yabo nje nakusasa unyuyi. Ubuzongena lapha. Bengingayitsheli impela ukuthi Ngezozwa ngamapipipo emgaqweni. Bengifisa ukuthi ngikuhlukanisele nami. Hey, hey, wena hey ngithe ngikhuluma naye bekukhona ezinye ade zimise kabi. Ezu3. Ah. Hey. Ngiyakhuluma naye sithi ndoda silinde wena. Baxake ukuthi umfana ngayo mfethu. Hey. Kusho ukuthi abafethu siphila nabo le eThekwini la kade ngikhona. Hey wegogo ngiyakutshela. Asebenesikhathi baba khona mase badlala kakhulu ngabantu. Uma bebona inhliziyo yakho ukuthi ilunge kakhulu, hawu. Hlezi kuhlelele kuwena ke nje. Yabo nje nje ubuye la ukuzama ukuthi nalapha ekhaya clean igceke nje kucace ukuthi ngibuke igceke ukuthi alilungile impela, lifuna nje isandla sami kuphela. Eyazi Qonda. elungile kodwa uma wakho nathi azomhlupha uma wakho, eve elungile uma wakho.